Jesu Kristu Inkosi, Baba Mpostoli, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela Baba Mpostoli, ngibingelela umama, ngibingelela ekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibonga Inkosi Baba ekuseni, ngiyamdumisa uNkulunkulu and ngiyamangala uNkulunkulu umusa angenzele wona. Izolo uma ngisebenza engadini ngidonsa amahlahla, ngike ngalimala eqakaleni kanzima. Uma ngehla entabeni ngehlela etsheni, nganyathela kabi etsheni. Iqakala lami ngicabanga ukuthi bekuhlukene la iqakala ngendlela ebekubuhlungu ngayo. Wazama umntwana wangilula, ngaqhubeka nganyathela. Kubuhlungu ngale ndlela emangalisayo. Maze ngabuya ekhaya kubuhlungu kungavumi ukunyathela, ngengikwazi ukuzimelela ngalolu nyawo. Kodwa engibonga kakhulu uNkulunkulu, bengiloko ngithi nje uJesu Kristu Inkosi, Jesu Kristu Inkosi. Hayi, wangiphesha uNkulunkulu Baba, wangiphesha ngohlobo olumangalisayo. Ngathuba, ngarabha. Bekufanele ukuba ngiye eklinikhi bayobona ukuthi ithambo lenze njani, kodwa bese ku-late. Ngathi hhayi, ngizokhuleka, ngizolala. Uma kwenzeka ngivuka kusebuhlungu, ngizoya ekuseni. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu. Uma ngithi ngiyaphaphama ebusuku, ngiphaphama nje ngiyaphila, ngiphaphama nje ngisenabuhlungu, ngiphaphama nje uNkulunkulu sengelaphile, wabuthatha bonke ubuhlungu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Leli gama lethu Jesu Kristu Inkosi lenza imangaliso, angazi uNkulunkulu senzele umusa ngawe Baba. Siyambonga uNkulunkulu ukusinikeza leli gama. Siyaphila ngalo, siyasinda ngalo, siyapheshwa ngalo. uJesu Kristu Inkosi, Jesu Kristu Inkosi. Amen. Jesu Kristu Inkosi, mkhulu Nsibande, ngibingelele ntambama, ngiyethemba mkhulu wami uyaphila. Ngithumelela na imessage uku-update, ngiphinde ngibonge uNkulunkulu ukuthi hayi iy'celo zami engangiyicelile nje, ngicabanga waqala unyaka impela ngazi noma unyaka odlulile, kodwa nje kule nyanga esisuka kuyona uMeyi ngakwazi ukuthi okunye kwakho kufezeke. Ngakwazi ukuthi ngikwazi ukuhambisa iy'nkomo kubo wengane yami. Kwasala kancane impela, sacishe saqeda ukulobola. Kwasala kancane, sesiyophinde ziyoqedela ngoba kwasala iy'nkomo ezimbili. Kwathiwa seziyobuya-ke sekwenziwa okunye nokunye. Ngithe ngisuka-ke le KZN, sengiphindele emumva, ngithi ngiphindele emsebenzini eNorth West. Ngithe ngifika nje ngakho kodwa ngangithola ucingo oselungibiza manje eKZN ukuthi ngiwutholile umsebenzi opermanent. Ngangiphindele emumva, ngiqale nje bekuyi-20 something ngiqala ukusebenza khona impela. Ngiwuthole Stenga, sengiseduze nasekhaya. Ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, noma usathane engilwisa-ke. Njengoba ngithe ngisuka lena, ngilindile ngithi eyi, imali yami izongena ngoba ngisuke lena bengakangiholeli. Ngike ngagcina ukuhola nje ngo-April ngihola emsebenzini loya, nasebenza inyanga, sebenza angangahola-ke. Ngisuka lena nje angiholile. Nginethemba ukuthi hayi izongena. Ngikwazi ukuthi uma ngilethe oweshumi, hhayi ngibe sengikuphelezela nemessage ngibonga kuNkulunkulu ngakho konke. Manje namanje-ke hayi ngisalokhu ngilindile, noma usathane ngiyabona ukuthi uyangilwisa ngayo leyo nto leyo. Ngoba uthe esuka nje uthisha omkhulu evikini leli edlule wathi iy'nto zami kuthiwa zidukile le eSekhethe.
ingakho ngingaholile uqale phansi wayihambisa kuze kube manje-ke nje yabona ukuthi isimo-ke sadonsa kanzima ukuthi akuseyisikhathi nethemba ukuthi uNkulunkulu uzolungisa konke. Usathane nje-ke useyangilwisa ngoba ebona ukuthi uNkulunkulu uyangibusisa. Mhlawumbe ufuna ngi-give up. Ngiyabonga kakhulu mkhulu Ntsibanda. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mkhulu, ngisacela ukuletha ubufakazi lana. Ngithe ey'nsukwini ey'dlulile ey'the ubaningana ngezwa engihlela nabo bekhuluma mina ngangiserumini uma bekhuluma bakhuluma ngeluthini ngezinto zokulutha ukuthi like benzani bathathani. Mina kwase kufika emqondweni ngathi akwenzayo nje mina ikuphi ukube engakwenza ongakhumbula ukuthi hhayi singasivumi isono sokulutha ukuthi nami khona engakulutha. Ngathi ngisacabanga ngakho ngakhumbula ukuthi khona ngavuma isono sokulutha kodwa since izinto ngangiy'ntshontsha angibuyiselanga like izinto lezi engangiy'thathile angixolisanga, angibuyiselanga, ngavuma nje isono sokuthi ngalutha. Ngabona engathi kusho ukuthi kusamele ngikwenze lokho. Ngase ngiyathula ngicabanga ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwambuleka lapho ngoba ngase since indawo le engangikuyona yayikude ngase ngiyacinga la inamba engingayifonela iy'tolo lezi ngase ngiyakwazi ukuzithola esinye ngafona basho ukuthi basazobuyela kumina, esinye ngafona ngase ngiyakhuluma ngithola imenenja ngakhuluma nayo ngase ngayazisa ukuthi ngiyabe ngifisa ukukhokha imali nga-calculate izinto lezi engangiy'ntshontshile ngi-estimate ama-price ngabona ama-price ngathi ngiyasho ukuthi ngizokhokha imali kwase okwathi sixhumane ku-WhatsApp ngabona iy'nsuku yilokhu yidlula kancane engathi usethula kanti wayethena angisende imali inkinga ama-bank details akhe wayenganginikezi. Kwalokhu kudlula kancane wathi sebuya washo ukuthi imali lena ubuthi uzoyikhokha sekhulumile nobhuti wakhe ithathe leyo mali leyo sinikeza yona. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu washo ukuthi ngaleyo mali leyo anginikele ngayo esontweni noma ngabele abampofu noma ngiyisebenzisele mina. Siyacela ukuthi ekunikeleni esontweni angicela ukuthi nibakhulekele nami. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokhu okwenzeka ukuthi akwazi Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela baba noma ngiyabonga ukungena ekhaya lezwi. Ngithi nje angithule ubufakazi ukuthi njengoba sengingenile ekhaya lezwi ngibonga umama uDube owangifaka la ekhaya lezwi. Ungifake ngisenkingeni kakhulu. uNkulunkulu ungibonile inkinga ebengibhekene nayo. Ngiyabonga kakhulu ngingene umshado wami usengcupheni kakhulu kangangokuthi nje bengihamba ngakusasa umama lo engifaka la ekhaya lezwi bengihamba uchitheka umshado wami ngithutha nje impela imithwalo bese ngiyibophile ngihamba. Kodwa nje kwakhona ukuthi angikhuleke ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Ngakhuleka ayike ngalala ngathi sengithi ngiqedile ukukhuleka ngalala. Kwakhona into ethi ngoba phela manje sihleli la sinobaba asakhulumisana umshado wami uyachitheka. Ngavuka lapha ekukhulekeni ke ngathi ngiyalala kwathiwa angivuke ngicela uxolo kubaba. Ngavuka ngaxolisa kubaba naye waxolisa kumina wathi ubaba asivuke sikhuleke futhi. Ngavuka-ke savuka sakhuleka mangilala sengithi ngiyalala-ke kwafika nje ifu elimnyama lemanje la phambi kwami limnyama lelifu
kukhona izwi eliphuma kulelifu elingithuka ngenhlamba. Lingibiza nje eziketini zikama, lingithuka okwangempela, lingithuka lelizwi kwaze kakabili. Ngabona ukuthi umoya omubi obosongena, lo moya lo owokuthi siyahlukana nobaba. Qede futhi kwashiwo ukuthi ena lokuhlukana lento lempi le, ngoba bekuyimpi 20 years sishadile, bekuyimpi sonke lesikhathi sihlukana, ngihamba ngibuya. Kwathiwa lempi yangena, le demoni langena sino 3 days sishadile. Nangempela ke ngakubona lokho mina kwenzeka. So nje bazalwane, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga baba ninoma ukuthi uNkulunkulu uwenze umsebenzi ongaka bosowuchithekile umshado wami. Kwaqede kwashiwo kwathiwa leli demoni langena sino 3 years sishadile. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande, umama uNsibande, khaya lezwi. Ngiyababingelela bonke abazalwana bakhona entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngiyababingelela. Ngizothula ubufakazi nje obenzekile noma kubuningi ubufakazi enginabo empilweni yami since ngangena ekhaya lezwi, kodwa ngizothula nje obayizolo okumangalisayo. Ngifoneliwe nje kasasa kwathiwa angifike, kuyaphuthuma. Mengifika kasasa, hayi-ke ngigcwalise mangithola kanti ngithola i-voucher ka-2,180 ukuthi ngiyothatha kaBoxer. Ngambabaza uNkulunkulu, ngithi hey uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu ukhona, uyaphilisa, uyabaza abaphephela kuye, ngoba bengingenalutho, bengingazi nokuthi ngizothatha ngihlanganise nani, ngoba kuyabheda, isimo siyabheda nje. Kodwa uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu elungile, ecebile, ngimbonile empilweni yami, angaze ngingayaphi mangingasuka kuye. Buningi ubufakazi enginabo, izinto ezenzakalayo nje solonga ngangena ekhaya lezwi. Ngingeke ngiziqede ngoba isikhathi sikho, kodwa ngizobabaza amandla nje kaNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu mkhulu, uNkulunkulu uyamangalisa. Elithi izwi lakhe okungenzeki kubantu kodwa kuyena kuyenzeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Engazathi angaqhubeleka nje angenze ngibe umntwana wakhe, angenze nje ngimazi uNkulunkulu ukuthi ungubani, ngoba sihambe endleleni, hambe buye ubole umphako. Kodwa ngifisa kakhulu, ngithanda kakhulu ukuthi uNkulunkulu angisize nje kuze ngifinyelele ekulazini iqiniso, ngifinyelele nje ekulazini iqiniso. Akukho kunye engikucela kubaba uNkulunkulu, ngiye ngicele lokho ukuthi engazathi angangikhulisa nje ekumazini. Ngiyambonga kakhulu. Ngibonge nje nokhazini wami owangifaka ekhaya lezwi, wabona ukuthi ngiyadinga, wabona ukuthi kunesidingo sokuthi angifake, wangifaka. Ngiyabonga nje kakhulu. uNkulunkulu uyabusisana, uNkulunkulu uthembekile ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angithathe leli thuba ngibonge ukusihambela endaweni nasempolweni. Siyabonga kakhulu baba. Ngajabula kakhulu ukunibona nomama, nokuhlangana-ke nje baba sisaphila kuwumuzi. Ngiyabonga kakhulu. Ngike ngathi uma ngibuka ngathi indawo yasempolweni awumncinyane ukuthi uhanjelwe, ngoba baba indawo yasempolweni hayi ibopheke kakhulu. Kodwa-ke ngathi uma ngizwa ukuthi uyeze, ngathi empolweni namhlanje uzokhululwa. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu njengoba esewuqalile umsebenzi futhi uzowufeza.
ngiyazi nokade kuboshiwe sekukhululiwe. Okunye nje babe ngizokubonga namhlanje ubufakazi bami. Ngeke ngathatha isikhathi njengoba kade ngingathulisile ukuthi angisami ukuthanda uNkulunkulu, angisakholwa, cha, ngisakholwa ukuthi ngashaya uvalo umzwana ubaba echaza ngelinye ilanga ethi akafuni sithembele kuyena kakhulu ngoba ngeli langa uzohamba emhlabeni. Ngase ngathothi-ke lento ngike ngiyi-practice, ngibone ukuthi uma ngithandaza nami uNkulunkulu uyangizwa, ngoba thina baba sinokuyingabaza. Ngimbonile baMkulunkulu engisiza kakhulu empilweni yami, ngambona la nje baba uNkulunkulu engimbone kakhulu khona enginilela. Ngelinye ilanga siyihlalele nje njengoba sekuqala amakhaza ekhaya. Ngikholelwa-ke baba ey'ndabeni zokuthakatha, cha ngikholelwa kakhulu nje kuzona. Siyihlalele kudlula inyoni enkulu ukuthi nje sizwe nasendlini ukuthi ayikhona lento edlulile. Azathi uma hayi bo qalazani ngibona inyoni enamaphiko amakhulu ngendlela eyisimanga. Ayi ngithi mangiqalaza ngisabheka ngiyitshe ukuthi uheshana asinazo ukuthi iy'nkukhu, kodwa iy'nkukhu zomakhelwane zihlala la ekhaya. Kwakuyikhathi zasekuseni la ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ingane yami ujwayele ukuyisa ethoyilethi ngoba sinawo amathoyilethi endle, sinamathoyilethi asemnyango, kodwa ngalelo langa yavele yanganhlobo ethoyilethi. Leyo nyoni baba angiyazi ayizokwenzani ngoba kunalokho kwavele kwalimala iyona lezi nkukhu ey'namachwane eminyango. Inkukhu baba yavele yama la, le nyoni yakhohlwa nanokuthi inamachwane, kwama konke ndawonye kwabophana. Kodwa ngalelo langa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sathi noma sesilibiza igama likaJesu siyibona inkukhu isithothongene isimndawonye. Ngalelo langa sathi masithi nje uJesu Kristu inkosi, inkukhu yaqaqeka. Ngalibonela igama liyasebenza. Amen. Webathandwa yekani inhlanhla yokumkholwa kuye uJesu, nokuphathwa ngezakhe izandla, asiyise ekhaya ngale. Ekuseni ngithi uJesu Kristu inkosi yavuka kimi ekuseni umhlabelelo, uthi nokuphathwa ngezakhe izandla uzosisa ekhaya ngale. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namanje uNkulunkulu sangigcinile, egcina ekhaya lezwi, ngigcina abantwana baJehova entabeni endla Jehova. Kuyabonelelwa, bengela ubaba, umama, bonke abantwana basenkosini. Ngithi nje uJesu siyambonga namanje ekuseni usesenguwena namhlanje, akaguquki, umile njalo, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wazi zonke izinto. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizombonga nje kakhulu uNkulunkulu ekuseni engenzele umusa, usangigcinile nabantwana baJehova. Ngathi nge-29 kuyovotwa, kwathi siyahamba siyakhona. Mase sibuya sekuntambama, ulahleka ifoni yami, ngisho ukuthi mangidike emotweni besiyawa. Awungibalise kakhulu ngithi hawu, ifoni yami silahlekile. Awu izinkonzo engaka nentshumayelo ngizoyithathaphi, nemali yokuthenga ifoni ngizoyithathaphi. Awungimbonge nje uNkulunkulu, engilali mangifika ekhaya ngilali. Beyithi ekuseni nje ngihambe ngiyoyibheka ifoni ngingayitholi. Kwathi ngo-11 ngiya komunye umuzi ngiyothenga nje lo airtime. Ngithi ngizoyifaka intombazane nami airtime, ngizame ukuthi ngitshela abantu ukuthi hayi ngisenafoni. Hawu ngenhlanhla mangithi la ngidilike khona, ifoni nje imihleli nje eduze komgwaqo nje. Seku-11 isikhathi sengidlula abantu abaningi, abaya esikoleni, abaya emsebenzini, abaya emadolobheni, sebendlulile kodwa ifoni yami abayibonanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hawu ngoba uyasithwala, ngoba uyasithwala, uyazivikela bazalwane. Singamkhohlwa uJesu ey'ntweni zonke, uNkulunkulu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hawu uJesu Kristu inkosi, leli gama likaJesu liyaphilisa, liyazivikela abantwana baNkulunkulu. Sihlale nezwini lakhe size singadedi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kakhulu ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
Baba, ngizocela ukudlulisa nje ubufakazi. Sasisemkhosini wa-10 days kuzoyiwe ephasikeni. Ngakhuleka baba, ngamcela uNkulunkulu ukuthi ambulele ugogo ngendaba yokukholwa ngoba la ekhaya bebengasindisiwe kukhonzwa amadlozi. uNkulunkulu wangiphendula baba, ngathi ngibuye ephasikeni ugogo wangikhombisa incwadi ukuthi uthole incwadi ekuMakhosi 2 eshoyo ukuthi ukuhlaba kuyisinengiso phambi kwaNkulunkulu. Ugogo wasithatha lapho isinqumo sokuthi akasahlabi. Ubezilile baba ngaleso sikhathi, wefaka inzila. Ubedile izinzila kuleli viki leli esiphuma kulona. Wahlanganisa kumndeni, wawutshela ukuthi akasahlabi ngoba wabona wahlatshwa yisu. Kube nempi-ke baba enkulu kakhulu. Kwanezwe lithi angingene emkhosini nje wa-7 days ingakaqali lento. Ngangena emkhosini wa-7 days. Kwanempi nje yomndeni baba. Bangeza nje ngisho ukuze ukuzomlekelela ngaloko kushisa. uNkulunkulu wazwathinta nje abanye abeza bazomshisela. Kwanempi enkulu emndenini ngokuthi ugogo ukhethe uJesu. Ngizombonga nje uNkulunkulu kakhulu baba ukuthi ekugcineni la ekhaya kwamukela umuntu omdala insindiso. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu nje nangey'mfundiso esizitholayo ekhaya lezwe. Ukuzila ukudla ukuthi kuzilwa kanjani ukudla. Iphendula imikhuleko yakho uma unjani. Ngiyambonga uNkulunkulu baba kakhulu ngawe. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi nogogo ukuthi ngimbongele kakhulu. Ngiyalalela naye inkonzo ukuthi kuningi akufundayo. uJesu Kristu inkosi baba, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu luyinkosi babe namake. Nibazalwane bonke. Ngithanda kumbonga nje uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu luyinkosi. Ukuthi muhle Jesu seyinkosi nemsindisi wethu impilo tethu. Siyabonga kakhulu ukuthi lesivume sokuthi Jesu Kristu inkosi senza imangaliso. Bengilele ebusuku ngiphupha umntukulu wami uqhumukela emandini, ngimbamba ngesandla. Nangithi ngiyambamba ngesandla la ikhathi emandini kunelitshe elikhulu linemigodi la ngaphansi. Ngisambambe njalo kungathi kunesilwane la ngaphansi. Siyamdonsa, nasimdonsa nami ngimbambe ngalesandla. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngimemeta. Samiyekela lesilwane waphumela ngaphandle. Sambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ambule ukuthi sisebenzise lesiqubulo lesithi Jesu Kristu uyinkosi. Lesivumo sokuthi Jesu Kristu uyinkosi sinemandla. Siyasinqobela phezu kwemimoya lemibi, imibuso yemandla ebumnyama. Siyasinqobela etimbini tonke. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu nangawe ukuthi uvume kugitshelwa. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akanibusise anibiyele njalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga netifundziso losifundisa tona egameni likaKristu Jesu. Siyabonga. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Apostle Nsibande. Ngithande ukudlulisa lobufakazi benzeke 2 weeks back. Fangabe kade ngibudlulisile ngenkosi Jesu athe wakwenza ezibonakalisa emsebenzini. Futhi kuthe sisemsebenzini ingane vele aphelelwa ngamandla. Yakweqa ephelelwa ngamandla, yawa ingane yaphelelwa nje amandla. Yavaleka ngisho amehlo engasakwazi ngisho ukwenzani, engasabonani ukuthi kwenzakalani ngayo. Yaqubulwa ingane, yathathwa ingane yafakwa ngaphakathi. Mayifakwa ngaphakathi ingane ngalesikhathi umphathi esathi ufuna ukufonela umzali wayo. Manje bekwakuvuka kumina ukuthi fanele ngikhuleke, ngibuye ngibuke ukuthi bathi yena umkhuhlane.
bese ngithi mina hawu ngimeleni ngempela ngiyikhuze ngisho ngithi ngiyibuza ukuthi ngimeleni ngempela le ngane lena ngingayikhuleki ngoba fanele ngiyikhulekele le ngane ngoba ngiyazi ukuthi sifundisiwe ukuthi fanele sikhuleke kanjani. Ngavele ngaqonda endlebeni yomntwana ngayibamba indlebe yomntwana ngayidonsa ngamemeza igama kaJesu ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Yathuka ingane yavula amehlo ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yagxuma ingane, yabuya ingane, yama ngenyawo ingane, yaphaphama ingane, yavula amehlo akhombisa ukuthi ithukile bingazi ukuthi kwenzakalani. Ngase ngisho ngathi shona kakhulu biza igama likaJesu, uthanda uJesu Kristu uyinkosi. Yasho ingane yathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Hayi kwacaca ukuthi ingane iphilile, uJesu sesibonakalisile kuyona. Mayesefika umphathi ethi usemfonela umzali wayo uyeza uzoyilanda ingane. Wasethi hawu kanti manje kwenzakaleni? Kwashiwo kwathiwa hayi ingane ikhulekeliwe ingane kwabizwa igama likaJesu. Hayi kwahlekwa kwabatshaza ukuthi nje hawu sekuzoba ngazi sekuqanjwa amanga umzali eseze sezolanda ingane eseyiphilile. Manje ngidlulisa amandla enkosi uJesu ukuthi uzibonakalisile leli gama lithi uJesu Kristu inkosi liyasebenza. Amen. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi baba, ekuseni ngiyabingelela kuwe baba, ngiyabingelela kumama, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu negama lothi uJesu Kristu inkosi baba. Ngithatha isikhathi ngakafakazi, hayi ukuthi ubufakazi awusekho, ufakazi baba muningi kabi, muningi baba. uNkulunkulu senzile izinto ezinkulu. Ngizobonga baba lokho ngafika la eMalawi kuphuma lapha eSouth Africa kudala baba, mase sihlala uthi mase usuka kwelinye ilizwe uya kwelinye ilizwe ufuna ukuphatha amanzi alelo lizwe uzomixa namanzi ale izwe uyakhona, mase niyaphuza. Mina ningakuyenzanga lokho kugcina nikhitshwa isiso noma nigula. Kodwa baba thina akaze sikuyenze lokho, sahamba negama lothi uJesu Kristu inkosi. Angiphatha ngamazi ngangisuka la eNingizimu Afrika ngingizalana eMalawi, ngafika lana ngathi uJesu Kristu inkosi ndomntanami, sathatha amanzi ala eMalawi saphuza baba, sadla baba, senza ngalutho asikhisha ngesiso, asigulanga, siyaphila, siphilile kuzokuyofika manje. Futhi ngisho bathi mase ushintsha iclimate, isizon, like uphuma izwe leSouth Africa, izwe leSouth Africa liyabanda kakhulu, uyahamba uyofika kwelinye ilizwe futhi bathi umzimba nawo uyatshintsha, mase ufika lapho futhi uyagula. Thina baba asigulanga, asiyenzanga lutho, negama lothi uJesu Kristu inkosi siyaphila, si right. Kodwa futhi ngiyambonga uNkulunkulu, ngilana baba angisebenze, ngaphuma eSouth Africa ngazalana kusekhaya lana kubo baba wami, kodwa angisebenzi. Kodwa uNkulunkulu uyanginakekela baba, uyanginakekela. Ngiyadla zonke insuku nengane, konke siyakuyenza negama lothi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga baba nezifundiso zakho ukuthi sithembele kuNkulunkulu, sikhuleke njalo. Romans 10:9, sikhuleke, singayeke kukhuleka, singayeke kuthandaza baba. Ngihlala lapho nje ukuthi ngingayeke, ngoba ngiyabonga futhi baba wena kakhulukazi wangiqinisa nalamanzi. uYesaya 41:10, ngiyathemba kunjalo. Ngihlala njalo futhi ngihamba nalelo lizwe ukuthi ngingasabi ngoba uNkulunkulu unami. Angisabe ngempela, angisabi lutho baba ngoba uNkulunkulu unami baba. Ngithi ngiyabonga baba, uNkulunkulu abe nawe futhi zonke insuku negama likaJesu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen.